Ngingowase-Afrika, eSouth Africa, KwaZulu Natali, ePort Shepstone. Igama nginguKhonzeka Zulu. Nginibingelele, nginamukele, ngicela sihlaleni phansi. Ningathuki ngalo mhlangano engiwubize ngesigubhukani. Kungenzeka ke uthathe ixesha elide, kodwa ngizocela ningibekezelele. Ngize kokhuluma nalabo ke abazosala emva kwayo yonke lensambatheka. Ngiyazi kona kuyicala ukuthi sihlangane sibe yiqoqo inkinga, nami bengifisa lo mbiko ukudlulisa. Nikhuleke, ningabuza, ningaphawula noma nibe nembono. Asikhulekeni nje kancane ngoba nakho nempilo zethu ngathi vele sesiphethweni. Angeke kodwa sife sonke. Ikhona lengxenye ezosala. Labo ke abazosala ngiyabakhuthama baze bafunde ukuthandana, bafundisane ukuthobelana. Baningi abazohamba bengaxolelananga. Nifundisane nobuntu bantu, ubuntu bukumuntu. Nikhumbule umuntu ngumuntu ngabantu bantu. Nize nifukamele, nizithande, nizikhathalele. Izingane zalabo abazofa vele sonke sidalelwe kona ukufa. Lisukume ikhehle elingwevu ekhanda lihlengezela inyembezi. Nithi mzukulu lo mhlangano befanele siwuvule ngomkhuleko. Ngicela nivale amehlo. Nkulunkulu wokhokho nokhokhokazi, mdali wezulu nomhlaba kanye nemvelo. Yini imisebenzi kaSathane igqami lokudlule yakho? Kungani kubukeke ngathi unamandla okudlula wakho? Siyafika yini isilo sethu ezindlebeni zakho? Nkulunkulu kuseyithina abantwana bakho. Wathi indlebe yakho ayifinyeziwe, ingalo yakho ayimfishane, kanti neso lakho libanzi. Athi qhubeka ndodakazi ehlala phansi, ekhipha iduku, esula amehlo. Umkhuleko uyisinkwa, uyimanzi, uyimpilo. Kulesi sikhathi samanje kodwa ngeke wakwazi ukufungela impilo. Kukhona oye ngeenyawo zakhe emtholampilo. Inkinga becinene isifuba engakwazi ukuphefumula, kodwa besinethemba. Lithena selozilahla kunina kwangena ucingo, umphefumulo wakhe usuhlukene nenyama. Emtholampilo ulahlekwe ukuphila. Bafika bephila angazi kwenzakalani ngoba bayingcosana ababuyayo. Labo ke abasalayo ngicela banakekele ingane zalabo abahambayo ngothando kanye nenkathalo. Ningayihlukumezi, zingazizwa zizodwa ukuthi azivundlange esibelethweni sakho. Kukhiphe lokho emqondweni wakho. Ningacwasani ngebala, nifunde ukuba munye. Uxolo mzukulu. Amadolo wami abuthakathaka angeke ngikwazi ukusukuma. Ngiyafisa kona ukuma nginilwele ngoba thina sesibadala, akusekuningi vele emhlabeni okusalele. Ukhuluma ngokuba munye kuphike. Nahluleka ukulwela abantu baseMarikana bebulawa ngehluku, nimazi nombulali. Nina niyadayisana, anikwazi ukubambana nimaqembu qembu. Kumanje maduze nizoshayana nodwa. Yazi nina niyangixaka. Kuqalile okudala bakwaHlodlo babengena bephuma emizini bechitha amajiki nezinyama ezenzelwe ithongo. Beyisina bededelana, beshaya amaziyoni namanye amabandla esontweni bebakhipha. Kodwa mhla bengene ngezicathulo esontweni lamaSulumane, ubheka icele waxolisa kumabona kude. Mini kwabhama qede wathi ezinye inkola kazikweleti uxolo. Nina nathula mzukulu. Lezi izingane ozicelela uxolo, ozicelela uthando, mina ngiyazidabukela. Kuyoba kuhle ukuthi le nsuku eninazo nisifundise ingane zenu ukwamukela kanye nokuyimela, ukuyiphilela ngoba zizohlukumezeka. Nenza sengathi imangaliso ngiyaziqala nje lani nemhlabeni. Kuphawula owesilisa owayekhuluma ebheke phansi ethi angifuni ningibone ngoba kwasanani angisanithembi. Mangiyangena bakwaDlodlo ningakhomba nithi uyena lona ebekhuluma. Mina ngayeke ukumangala mhla ubaba uTata uRolihlahla eboshwa esemdala, kodwa waphuma ejele isixhosa engasasazi. Kuningi ngaye bengaqondi, futhi ngiyazi ke angedwa lokho angingabazi. Kodwa ke phela ngisho ukuthi kwasengasa yena asikho ke lapho ndodakazi. Awungichazele wedadewethu, ngoba wena umusha futhi ubukeka ufundile. Kungani ivaccine izokhetha ngokomsebenzi nangeminyaka? Lo mkhuhlane ave yini ufana ememeza kakhulu, omunye eceleni efakaza ethi lana ngiyasola kunale age efunwayo. Mina ngowesifazane ke ozamelayo, kunokuba siphungule bebengeke bathathe abatho kwabo sibone thina siphila ngani. Ehlala phansi abaseduze naye bemncancatha ihlombe, kubonakala inyembezi zigcwele amehlo saqhuma isililo.
masingabe sisakhala, abaningi babulawa nawuvalo, masingabe sisasaba, masibuyisaneni imindeni eminingi ayingenelani, masixolelaneni, sibaningi sibambelene amagqubu, kusukume umfanyana ngolaka, athi ungixolele ngokuphula ulwimi, angeke kodwa ngawabambi amagqubu, noma ngafa ngizofa vele nginenhliziyo ebuhlungu, izolo mina bengingcwaba umama, yenziwangi autopsy kodwa kuthiwa icorona, mina bengimaze noshukela iminyaka, amathemba wami wonke ngiwabone eshabalala, nawe kusasa engcono-ke ngiwabone efiphala, mawucabanga khonzeka, izoba njani impilo emva kulaba abazosala, mhlampe kuyoba ngcono isihogo nginasemhlabeni, vele sonke sidalelwe kona ukufa, ukufa ngesandla somuntu kuzobe ngingaqali ngathi, ngimemeza kakhulu ngithi ayibambe lapho mfowethu, athi ngiyeke, kusiza ngani vele ukuthula ngoba sofa vele ekugcineni, mhlampe ngcono khona ejele kunalana ngaphandle, kunzima kakhulu, asakhethe izinsuku sehlezi sincwaba, khonzeka ngitshele ngalawa amangcwaba ambiwa kungakafi muntu, ngabe isona sibalo sabantu abafunwayo yini? Athuliso wesifazane osemncinyana athi, excuse me, inkinga yenu black people, you are not educated, instead of following the instructions you're busy playing doctors and scientists, claiming like you know everything while you don't. Well, president is fighting for bamemeze bonke bekhuza ibhadi shwele ndodakazi, uma esilwela okupho kuphathekayo sekwenzile, uma labo 350 bengabona bemvala mlomo nomqondo, kungani social distance inganakwa khona, lowalano yeposini ukubabone bangakanani, kuhlangana abantu abangaphezulu kwekhulu khona, ayikhona, kukhona isifihlelwe khona, ukuthi kwenzakalani bayazi bona, ukuthi ukumisalikazi sithi mina ngingugogulanga, noma liphuma ilanga kodwa akusekho la emhlabeni ukhanya, ithemba liyashabalala, ukufa sekuwubhala, mzukulu kade ngibala eyami iminyaka, sengiguge kakhulu ukuthi ngingakwazi ukuphila etilongweni, kodwa uma ningavula isifuba sikamongameli nesika Bill Gates, lamaqiniso la eniwathungathayo ngawafumana khona, kazi lo mlunga bamkhothamela kangaka uyini, uyazi indlela esekuyiyona, kubona ngathi uNkulunkulu bakhonza kona, mzukula sikeke lokho, asigxike kwingqikithi yomhlangano wakho, ngoba ukulokhu siveza ukukhala kwethu angeke kusize, nijoveke nina ngevaccine uma nifuna, angeke nginivimbe, kodwa ngimfungu baba mina lelelibeni, kuyobuya i-army ugogo esula umjuluko ehlala phansi. Ngibonge ngembono yenu. Imbuzo nakho konke, akekho oright, akekho wrong engikushoyo, ngicela labo ke abazofsala banakekele bathande izingane zalabo emhlabeni abazohamba sengiphetha, bengibuke mini daily thetha, bedinga idwa lona lolu daba lwalesifo, uye wangimangaza kudokotela uma sethi sina senza lokhu esikuyalelwayo, mawufika uphethwe ikhanda ugcine nisifuba kanye namakhala sothi corona, asekho nesidingo sokuthi sikucheck, sabona symptoms sekuyikona, nathi ke ikona lokho esiyalelwe kona, singasibeki icala. Ngicela labo abazosala baze banakekele izingane zalabo abazohamba ngothando kanye nenkathalo.